Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle no Phaphe Ekhanda sibingeleleke once again la mabona kude wena obizwa ukuthi iBlack Life TV igama lohlelo ke libizwa ukuthi indoda ayikhali ngeke ngasho ke ngathi sibheka izinto nje ezithinta amadoda nezinkinga nezingxakeko lapha nalapha igama lami King Sicaka ngokaluqa sibonge support nothando qhubeka usubscribe ulike comment ujoine nje lomndeni okhulu usuku nosuku lalela asingene odabeni siza ukuthi le ndoda sivakashele namhlanje izokhuluma ngani makwenze njani bhuti wami siyabingelela Sawubona bhuti ninjani mfowethu hayi siyaphila mfowethu ngani yakwethu ubani la hayi igama nguMazo mina ngokwamhlanti sibonga okay yeah Mhlanti yeah ayithaza lethini la kaMhlanti silangu umsuthu osothungothi ayi udabuka phi mfowethu ukudabuka kahle kahle sidabuka ngala emakhaya eStern Cape ekhaya kuse-Eastern Cape thatha mfowethu ungitshela ukuthi e-Eastern Cape impilo yakhona iqhubeka kanjani usemncane ngoba mina ngiyazi phela e-Eastern Cape ngowase-KZN hayi mina mfethu ukuhlala nje noma ngahlalanga kakhulu e-Eastern Cape sure ngihlalile nje ngithi 3 years 4 years hayi ngalezi ayikhathi engihlala khona impilo hayi ayimnandi ku right futhi kungekho kubi kulinywa kutshalwa kudliwa inyama kwenziwa konke nje lokho kwenziwa nje ya kunjalo nje nkani manje mawuqhathanisa impilo yala edolobheni which is eseThekwini nempilo yalapha emakhaya yiphi ubest ngokwakho mawuyibheka nje ngokwami mangibheka kabi yami yasemakhaya iyona ewubest kodwa ngokwesikhathi samanje ngoba nempilo phela iyidinga isisekelo sayo yabo ewubest ngathi 50-50 ngala kubhetha ngokuthi khona imali ngala emadolobheni ngale emakhaya noma ikhona imali iza kancane ngisho intuthuko iza kancane akufani la izinto la ziyashesha emakhaya zihamba kancane mehluko lapho nje asibele emuva bathi sibone ukuthi why esikoleni kwaqhubeka kanjani uyifamily yakho okhuleke yona ukhuleke uyifamily engakanani mhlambe benibangaka ekhaya isimo sokuphila nje around ekhaya nje isimo sokuphila around ekhaya ngithi sibahlanu umama yabo umama sihlala naye sihlala la emadolobheni sihlala la Claremont okay wadabeka hayi kona noma bekunzima angiboni umzimo kangako ngoba uma bekona konke baba boma ya kwaqhubeka kwakhuleka saze safika la sesikhona manje ngompilo udaba lakho mfethu njengendoda nje obuzela uzothi indoda ayikhali ikhaliswa yini le ndoda ewuwe ngoba imvamisa kujwayele ukuthiwa hayi indoda ayikhali kuyele yini le ekudlayo uthi cha namhlanje awufike eKing Sicaka uzoqhumbuza leli thumba ngiyengizwe ukuthi indoda ayikhali kodwa ke sikhona samadoda siyakhala ngizothi kakhulukazi abantu abasikhalisa kakhulu abantu besifazane basikhalisa ngalendlela ukuthi uze ugcine sometimes usuduba abantu awuzalwa nabo uduba abangani bakho ugcina usuwenza izinto eziphambene ngokwempilo ngenxa yakho umuntu wesifazane sure indlela mina engithanga ngize kuyona la ngizoyithula la kunina bafowethu mfowethu khululeka xoxela mina ngoba mina bengingekho udaba lakho liqala phansi kuze kufike la seluyinkinga khona ukuthi lo muntu othi wesifazane wakuhlukumeza niqale kwazana nini nakhula kanjani kwenzeka kuqale nini ukushintsha yonke leyo nto leyo ngithatha ungibeke mfowethu hayi ngokwami nje taka baba ngizoqalela ekuqaleni nje hayi yona angifuni uqamba amanga kuvelanga kwaba kumbi kwaba khona inzondo yabo qale kahle into imnandi yabo kubaba kumama yabo ayaqhubeka impilo siyathandana ngithi akunankinga la kambe kwahamba isikhathi kwavela inkinga ngithi inkinga iqala kephi la engitohoza khona mina yabo yena engatohozi sure inkinga iqala kanjani uzothi ufuna ikhadi lami lasebank ikhadi lami lasebank kanjani akwazi ukuthi athola ikhadi lami lasebank ngoba phela imini osebenzayo qale-ke ingqabano lapho siqatshaniswa ikhadi lakho khadi nje kuphela ayikuhambi isikhathi kuze kube ugcine ekutheni ngoba kusaqala
simane sibambana ngezandla yabo leyo nto ngoba wethe ukukhuluphala nje kunami yabo ekwazi ukuthi futhi aphinde ayifikele uyayibambela endodeni so lezi inhlobo ezibambelayo endodeni hawo sesixatshaniswa ikhathi lami manje shuthi why mina ngingahlali phansi kusebenze wena hayi shuthi kuhamba isikhathi lokho ke manje sekuqalile angithi lento iqale iyinhle manje sekuhamba isikhathi ngoba sengisebenza mina sekumele ikhathi lami lihlale kuyena hayi qhubekeke impilo siqhube impilo kube ukuthi naye usethola itoho manje ukuthi methola leli toho still futhi sisathandana kodwa ke kunokwebhana uthola ukuthi nami izinto engingakwazi ukuthi ngiyixoxe mhlawumbe ngiyixoxele abantu basekhaya yabo kwaze kwahamba kwagcina ekutheni ukuthi mina ngizobona abantu basekhaya beyizitha kumina bekuthi kahle mhlawumbe abangifuni nomuntu wami abangifuni yini yenza ubone kanje babenzani le abantu basekhaya phela babebona ukuthi mina ngiyahlukumezeka babebona ukuthi i-relationship yakhe toxic okufanele ngabe awukho lapha bebengitshela nabantu abadala abathize bathumele ekhaya ukuthi hayibo aniseyatshelani phela umazi ukuthi lapha akaphumi lapha ngoba kuno 1 no 2 no 3 lapha wenziwa kanje noma ngeke ngisachaza ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi kuqhuma impama yabo leyo nto mhlawumbe ngiyaphusheka ngoba futhi bengumuntu ophinda ashibize yabo kuhamba isikhathi kube ukuthi njengoba kuhamba isikhathi la angithi siphinde sishibize sonke nayo mama nayo umama okay hawo la ekushibizeni ngingabi khona mina ngenye idate uthola ukuthi kumele ngibe khona la izoshibiza khona bekuthi mina hayi angibi khona mina manje meseshibiza ngenxa yokuthini khona izinto eziyenzeke la uthola ukuthi ngizogcina sezingihlukumeza umoya mhlawumbe igcine mhlawumbe sengizokwenza into engamele ngabe ngiyayenza mhlawumbe sezogcina mina sengilo sengishaya umuntu yabo leyo into engadingakali hayi ngiyeke kanjalo kube ukuthi khona into engifuna ukuyibona la yabo njengoba nami phela ngumjita sure shuthi mawukuthi ngithi ngifuna ukubona lento ngithanjiswe angithi umuntu wesifazane angithi kumele ngiqole lapho ngisho ngingazi lutho ngisho ngibone ukuthi lento iyangihlukumeza yabo sekumele ngithule mangibona kushuthi sengibona lo mjita lo asekhiyana naye manje ngenkathi ehamba emsebenzini ngoba ube usiso sebenza ezitolo kanje yabo kanti useqomene nomunye umjito basebenza naye khona la ezitolo qhubeka impilo yabo qhubeka impilo kube ukuthi ke manje sekuthi uthandana nathi so2 kanti lo mjito wakhona la endaweni yabo manje angithi lento bekade inhle ya inhle ngangabamba izinto eziningi sekuyaba ke manje sengiyathola shuthi ekutholeni kwami yabo ngithule ngicabangisise kahle lento ngidla amathambo engqondo yabo ukuthi hawo kanjani ayikube ukuthi mangiyibuza kushuthi ngizoyibuza ngokubaseleka ngithanjiswe mangithamba angithi yena umuntu wesifazane ngizothi mangithi ngiyabhovumuluka gcine sengimshaya lento engafuneki gcine sengiyeka kanjani kwaze kwahamba kwaze kwaba sekutheni manje sekuyena ilomjita imina no 3 manje sesu3 manje kwi relationship eyodwa kushuthi mina kumele ngiunderstand ukuthi ubizwa ilomjita yini angcono ngalo out kuna angazi angcono ngayo into engcono ngayo mina ngokwami ukubona ngangibona sifana mhlawumbe yena wengcono kunami angazi yabo ngoba phela mfethu kwakunje into engayibona ukuthi mhlawumbe engathi ungcono ngoba mina ngithi ngihlala ekhaya noma ngala yena uhlala nomjita wakhe wakubo yabo cabanga ukuthi engcono ngayo mhlawumbe welabantu abafuna ukuthi mabefika emzini abantu beyibona abafazi ngisho kanjalo yabo leyo kanti mina ngaleso sikhathi ngisamncane ngisaphansi kwesandla sabazali yabo mana mfethu mhlawumbe ukuphula ulimi ufuna ukungitshela ukuthi ithekeni yakho le ex yakho yayikhona ukuhamba uyovashela lo mjita usekhona wena ube nolwazi futhi uthi kade ivakashini okay qhubeka mfana futhi kungihlukumezeni kwami lento angithi sengiyazi angizwa kanye yabo ngiyayizwa nasemakhoneni yabo ngiyayizwa nasemasayidini ngifike mhlawumbe uthi ngizomfuna ngizwe kuthiwa hayi hamba umbheka lapha yabo kwakunegama nje la khona la kwakubizwa ngalo lapho kulowo muzi wesuke
akusho ukuthi kwathi ngelinye ilanga yabo washo ukuthi phela nami ngumuntu yabo ngumjita mangifika lapha ngifike bave basuke bona bo2 nalomjita beze kumina ngoba mina phela ngize kulomuntu wami. Hawu. Okay. Mesuka lomjita kusho ukuthi usuka naye uphethe mhlawumbe wayengithi uphethe ummese. Yeah. Ngibaleke mina ngegate yabo. Futhi yabo manje kahle kahle angixabene nalomjita. Futhi angizile kuyena. Mina ngize kulomuntu loqondene nawe sho. Futhi naye akungenankinga yabo. Yeah. Hayi hlale. Caca ukuthi sekuyaliwa ke manje. Yabo sengilwa nobani? Sengilwa naye ngithi indaba yena angenza isilimo. Angithi manje kade ngizwa lento ngizwa ingaveli. Mina ngishawe ngebrocade yabo ukuthi hayi ubeke esifubeni u2. Ngiyayibona lento and futhi ngangithula ngempela. Kodwa kwahamba isikhathi hayi kwacaca ukuthi ngiyahlukumezeka. Because lento isikujiki kwenza wena ube umuntu oshayayo kubantu besifazana which is akuyona into yakho. Hayi. Umuntu osifazana ngimshayi. All right. Up until kuze kube uyena mhlawumbe ngibeka isandla nakhona futhi ngiqale ngimvike. Futhi ngalilanga ke manje sesiba u3. Oh yeah. Futhi manje yena useyangishaya. Yilo mfowethu uyangishaya. Hawu. Sekuyimina ke la. Futhi ke mina ngidle ngokuthini ngokuthi nami ngihlakaniphile yabo. Ngikwazi ukhona ukuthi ngibale ngiqashula amaketange. Ngigcine sengixosha izitini manje yabo. Ngigcine sengathi mina ngibukisa ngayo umuntu osifazana yabo ngathi mina ngine violent yena ngoba egcineni wagcina esehamba eyongibopha sure ngabaleka kodwa lento isuke kephi ekutheni sibanga ikhadi wangihlukumeza futhi ngoba nekhadi ngagcina sengimnikile angifuni uqamba manje ngagcina sengimnikile seliphathwa yona permanent seliphathwa uyena yabo awenze futhi amanyundululo ngingamnankinga sometimes kodwa ngibe ngizwa ngaphakathi ukuthi yabo lento le iyangihlukumeza ibhlungu ngalendlela yokuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngingaze ngibulala umuntu ngoba phela mina angikwazi ukuthi ngizohamba ngiyombopha yeah bahamba ke bayongibopha futhi kungibopheni kwabo ngoba ngithandane naye mina lo muntu 2017 18 19 20 ngizohlongana naye ngo2021 la sengiphelelwa khona iSpani ke lapho uyabona yabo ukuthi ke manje hayi sesiyahlukana ke naye totally kodwa ngabe ngingekho mnandi evolution angikho mnandi nanamhlanje even today mangimbona ngiyekube khona lokho yabo ukuthi lo muntu lo usenze kanje wangifaka einkingeni kanje yakona saqala ku grand mnandi futhi mfethu kungenankinga yabo kwahamba isikhathi kwaze kwafika ke la ekutheni ke khona ke manje sekuphoqa ukuthi mhlambe mina angimshaye ngoba naye wena ukungishaya nanishayana in fact kule relationship webuya ngishaya naye mhlawumbe uthola ukuthi uzobukisa ngami phambi kwabantu yebo mhlawumbe uthola tavern mhlawumbe ubone nawe uthola ukuthi uthi umuntu wakho kanti yena mhlawumbe khona umuntu uvela umbhekile lapho uthola ukuthi mhlawumbe ungiphusha kabuhlungu sengiyowa uyabona ngoba futhi wethe ukuba ingadlangadla nje yabo so lento mfethu mawuyibuka wena ngokwakho impilo yakho ibulele kangakanani because uyasho ukuthi yaso sikhathi kwenzeka yonke le nto wawusebenza wa end up ungasasebenzi yini yenza ukuthi nihlukane ukuthi awusasebenzi noma ukuthi nanilwa njalo noma nawe uthando selukuphelela ubani wathi phakathi kwenihlukanana ngendlela engibona ngayo mina ingoba ngase ngiphelelwe amandla okusebenza sengiphelele nje kwayimina manje sengiphenduke imfaduko oh yeah sengiyincelebani manje yabo sekuvele ekhulunywe noma kanjani nami yabo abone ukuthi ngaze ngancama futhi ngashintsha indawo yokuhlala sekuthi kuleyo ndawo manje ngasekhaya sengifika ngokuvakasha manje ekubeni kungakini la ngasekhaya naye wakhona khona lapha around inhlukaniswe emgaqo mina ngwase road 1 yena mhlawumbe use road 6 or road 5 umjida wakhona umjida ngithi use road 4 ah
So lo mjida nesikhathi esingakanani umazi uvumba ke sethandana nomuntu wakho noma ubuvela umazi Lo before? mjida ngangimazi ngokufika yabo, efika evakasha aphinde ahambe, afike evakasha aphinde ahambe. Kuthe isigcino wagcina esehlala la, kanti vele Sencinzana. usencinza lo muntu angazi mina kuthiwa kuney'mpahla zakhe ezinye sekuthiwa yihlala lapha endlini yalo mjida. Yo. Yabo leyo nto. Lapho ngahlukumezeka ngale ndlela yokuthi Brazil nanamhlanje bengathi ngiyabuyelana naye. Angazi ukuthi ngaqala kephi ngigcine kephi. Yabo ngoba umuntu like ukubona mhlawumbe uma uzothi uye police station Yeah. uyovula i-peace order. Uqala untantisa kodwa yena uthathwa manje ngeveni. Fakwe evenini kuyobhekwa wena. Evenini kuyobhekwa wena. So mhlawumbe ungishaye ngempama, mhlawumbe into obungayenzanga. Yeah. Isimo sami nje Brazil nanamhlanje angazi because lokho ngaphelelwa yilesa span. Aphindanga wafuna lutho ngami. Angixoxe lutho nje kwenzeka lutho nje no apology. Hayi angikhumbuli Razo, angikhumbuli ngoba indlela esasesithandane ngayo kwakubonakala nje ukuthi hayi lento yabo icacile labantu. Oh yeah. Yabo kanti igcineni yena uyangithithela ngala. Ungithithela nomuntu wangikhona lapha Endaweni. Yabo leyo. So now wena ugcina uphambana nomndeni wakho wakusho lokho ukuthi umndeni wakho nagcina nisenizitha ngoba ukubonisa nani. Emva kokuthi sekukanje njengoba njengamanje usesimene sikanje uke wakhuluma nawe uthini umndeni wakho? Umndeni. Umndeni wamanje ngisawuzibile mfethu. Ngisawuzibile nje kodwa mhlawumbe ngiqhamuke mhlawumbe ngalawo ma-weekend. Yeah. Mhlawumbe thola ukuthi nami cause ngumuntu oyishayelayo yabo. Yeah. Nami thola ukuthi ngishayile loLwesihlanu mhlawumbe noMgqibelo ngesonto ngiyibuyele futhi ngihlalele la sengihlalela khona la eThekwini. Sure. Ey'khathini ezimnandi mfethu ngoba mina nawe siyavumelana ukuthi akuvele kuqhamuke sekukubi nje. Yes. Uqala kube mnandi kube khona la kubona kahle ukuthi hayi no besikruza la sinemama. Yes. Iziphi ikhathi othi uma uyicabanga ukuthi no man kwaba mnandi between thina nazi into sasixoxa ngazo future yethu yayila nanikhuluma ngani if nendaweni le yayinijabulisa? Mfethu yabo into yayisijabulisa kakhulu-ke ey'khathini zobumnandi mfethu. Cause yabo kwalezi zinto zoma-birthday bani yabo ngumuntu owengayinakile kakhulu ukuthi mhlawumbe ko-celebrate ama-birthday sihambe mhlawumbe ama-function nemicimbi ethe ukuba Thophanyana. ukhazikhazi yabo. Ashem-ke ngimkhumbule lapho nje ungifundisile lezo zinto ey'kanjalo. Nani sesiya nasemasontweni. Yabona nje bekumnandi nje mfethu. Mnandi sizama sithengelana iy'ngubo. Yabona nje mfethu kumnandi nje mfethu. Izikhathini zobumnandi kwakumnandi. Inkinga yaqala nje ukuthi kuqhamuke lento. So kule issue yekhadi yekhadi lelo khuluma ngathi laqala ukubanga iy'nkinga. Kwakwenziwani mase ikhadi ngakuyena wasuke ethengani ngalo? Ngikhumbula ngenkathi kuqala inkinga ngithi babezoba nomcimbi kube emakhaya. Yabo. Ngaxakeka-ke manje ukuthi manje futhi imicimbi kunaka ukuthi ibe ngalezi khathi lakhe zokuphela kwenyanga. Yeah. Yes. Mhlawumbe ngomhla ko-20 mhlawumbe 22-25 ngoLwesithathu. Mhlawumbe umcimbi uzoba ngomgqibelo noma uzoba ngomhla ka-1. Sure. Yabo. Thola ukuthi kwakuzoba nomcimbi kubo mangicabanga yabo. La siqala khona-ke ukuyibanga lento. Sure. Azofuna ikhadi lami. Ngithi futhi mangicabanga lapho ngavele ngalahleka. Ngabonakala kulezi nsuku zokuhola. Ngazobuya sengineshow ukuthi usebuya Emcimbini sure. Ngithi ngabuya ngabo ngemisonto kanje. Mangibuya kusuku ukukhuluma. Kuphoqa ukuthi mina angihambe ngiyoboleka imali kamashonisa ukukhava lesa sikhathi lesiyana engihambe ngaso nekhadi. Futhi befuna ukudephuza. Lakhi kodwa manje ngoba bese ngibalekile nekhadi angithi imali engizoyiboleka kumashonisa ngizoyiboleka mhlawumbe noma u500 noma 1000 esohlukanisa phakathi. Kodwa mithatha ikhadi uyakwazi because ngibabamba u6-7 ngalezi ikhadi. Okay, yeah.
bekwazi ukuvela izembulela u2.5 Hawu. umholweni wami. Lisahamba. Ngoba ngikhumbula kahle khona uDisemba nje ekwakuphoqa ukuthi cabanga kwakude kanjani ngwale emakhaya eStern Cape. Angigodukanga kulo December. Ngoba imali ayikho. Ngoba imali ayikho ukuthatha ikhadi lami. Yabo. Eish. Yabo. Nabasekhaya ke manje abasakwazi ukuthola lutho manje. Ngoba phela mina into engake ngiyibalekisela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqale ngibheke edladleni, mangiphuma edladleni sengizoyibheka mina naye kusezobona ke la kusePrincess sami ngoba phela asishadile. Yeah. Nihleli nje. Ngoba izinto ezikanjalo nje razi. So kule relationship yena ayikho ingane. Hayi ayikho. Because futhi enye into engangibuye nami ngingikawutisi uthi awukanti wena uzozala nini kanti? Awuzali wena. Athini mangithi akazali? Athi mase ngilobolile. Okay. Yayibona. Wayengenayo nengaphandle ingane. Unayo. Yondloba. Unayo. Hayi noma kushuthi ayondloba babuwayo noma yayo. Wayenzakalani konje le ngane? Yayibabuwayo engathi uyithumela imali. Angithi nayo yaspana. Futhi ngaleli khadi lami phela suke sekuzobhalansiswa. Onihlanganisela imali ukuthi ondle ingane yakhe. Naze phela naye angithi kubo kumele afike ephethe plastic. Sure. Uthola ukuthi ngiyayibona leyo nto. Kodwa ngenze ngathi angiyiboni kuyena. Yabo ngobani angifuni phela nami lolu thando livele liphele. Phela uzama ukulibuyisa liyaphunyuka. Ngizama ukulibuyisa liyaphunyuka. So mfethu sasigoqa uveza izinto la njenge GBV ukuthi wangcina nibekana esandla nanilwa kahle ngoba uyasho ukuthi kwangewona wedwa umshaya naye wayekushaya. Uveza izinto zokuthi walimala ngalendlela ukuthi wabona sewuphelele umsebenzi ukuthi no akasakudingi lokwangempela ngoba nekhadi la ngasenamali engena each and every month. Waphindwa wasekaza ngokuboshwa ukuthi ufuna uzoboshwa. So yonke lento eyenzeka empilweni yakho uma ubuka umuntu wesifazane namhlanje kule stage okusona ubuka umuntu onjani uyaphinda umkholo ukuthi lusekhona uthando ngaphandle. Ngokwami ukubuka mfethu ngoba kuthiwa akulahla mbeleko ngakufela. Yes. Abafani. Abafani. Kodwa zikhona indlavini zabantu besifazane. Sure. Ziningi ezinye sengike ngadlula kuzona. Yabo. Njengalo nje engikhuluma ngaye nje. Hayi ube indlavini beyisigora kahle. Yo. Beyisigora. Caca ukuthi phela angithi phela mina ngazi ukuthi indoda iyona inhloko. Bese kulandela unkosikazi. Kodwa manje bekuphenduka mina. Mhlawumbe uthothi ngelinye ngasengibona ukuthi ngelinye ilanga phela ngizomwasha inyawo. Yo. Ngibonga ngiwashe mhlawumbe uniform yakhe mephuma emsebenzi. Into yacaca ukuthi kwadala ukuthi ke nami sengifikelela lapha ekutheni angivele ngihambe lapha. Eish. Yabo. Ngizoyihlalela la ngiyiphilele la estradini ngibona ukuthi kuphilwa kanjani. Uhlala manje? Manje ngihlala la emashetini la ematendeni. Uhlala ematendeni? Awunalo ekhaya nje ngenxa ukuthi ifamily yanizwana ngenxa yalo muntu. Nginalo ikhaya, nginesifiso sokuthi nayo ifamily yami ngihlale nayo phansi yabo. Sikhiphelane ifuba ukuthi mina ngithandani bona bathandani bafisane yabo ngoba phela manje ekugcineni kwaba ngathi kumina nami futhi ngiyayiblame lapha kwaba ngathi kumina ekhaya abafuni ngibe nentombi. Yes. Kanti mina ngigoqa mina ngiyayilimaza. Ayilimaza. Yabo. Namhlanje uhlala estradini. Ngisestradini. Awuna shelter mhlawumbe permanent for wena. Ngingazi ngingafika kuthiwa kuhanjiwe nje lapho kuhlala khona kwimali. Yo. Ngeke ngithi yeba. Akhanjiwe kumele ngiphinde ngiqale phansi. Qale phansi. Ngoba ngangesifiso engikusona manje njengoba ngila. Ngathi mangisuka la ngingaphindeli kule ndawo hleliyo. Ngoba mangimbona ngiyahlukumezeka. Ngoba yena still usasebenza la esebenza khona. Mina ngisebenzi. Yabo. Lami parish laphela ngenxa yakhe. If mfowethu ungathi wakhona umuntu lapha othi ufuna ukukusiza uphume kwi-situation okuyona indlela ocabanga ngayo nalobhlungu obuzwayo akulekelele ekutheni mhlawumbe nawe ubuyelwa ukwezethemba njengendoda ungalivuma lelo sizo. Ngijabula kakhulu. Iluphi usizo ocabanga ukuthi uyalidinga wena ke personal? Usizo mina engilidingayo mhlawumbe okwamanje kulesimo engikusona ukuthi ngithole umsebenzi. Ngithole ne-shelter nje right. Yeah. Lapho sengathi after ke ngithole nje abantu abasha nje ngiphile nabanye abantu nje. Ngajabula kakhulu. Zikhona izinto othi mhlawumbe after zonke le gigaba
zivele zagxila egazini lakho like utshwala, ukubhema, yini? Ngingagxila kakhulu etshwaleni brazo. Ngingagxila kakhulu. Futhi namanje ngisaphuza ngize ngigcine ngikumixa nalezi zinto ezibhenywayo. Sure. Ngicela ukuthi ngibe uhlanya-ke yabo uma kunjalo yabo ngoba phela manje akekho umuntu ongaphuza kuze kuse utshwala. Yeah. Kodwa mina ngeke ngithi sometimes nje ngithi hayi namhlanje yathi avele ngiphuze nje kuze kuse. Mhlawumbe kuvele kwenzeke futhi. Phuze kuze kuse. Phuze ngize ngingazi nami ukuthi hayibo why ngase ngiphuza kanje. Kusukela lapho nje ngithi kusukela 2021 ngilike ukuthi ngiyanqena ukusebenzisa leli gama like umdlwembe. Yabo leyo nto ngilike kanjalo manje. Yabo. Uyatholakala enambeni mawufonela noma unayo phone? Ngiyatholakala khona upopopo nayo. Alright. Sizo-share nenamba yakho la kubantu ukuze mhlawumbe in case befuna ukusiza bezokuthinta baxhumane nawe bazi bengangisiza kanjani nawe ubuyele nje kube nomuntu lo ofisa ukuba uyena even before. Ngingajabula kakhulu ngoba kuthiwa kuya ngami namhlanje ngiba nginomfazi nginomuzi. Sure. Namhlanje mangibuka i-age ngibuka la ngiphuma khona ukuthi okay njengoba ngalesa sikhathi ngihola imali engaka namhlanje ngeke ngihola. Ngabuhola malini? Umfazi nje ngu-showcase ngeke nginayo nomuzi. Manje awuxwayisa ezinye izintwana lapha ezisekhaya mhlambe naze nalento ukuthi family ma imbonisa ngama relationship iyabhede ukuthi ikuphi okufisa ukushare kubona kwesifundo ukuthi baxwaye. Mina engakusho kubafowethu laba basasilandela abeze emva kwethu nakwabanye abadala abangakaboni bafethu kubalekile ukuthi balalele abantu bakini mabekutshela mhlawumbe ngezinto zothando ukuthi hayi kanje hayi kanje yabo. Ngiyafisa futhi ukuthi mhlawumbe ngathi bangalinda kuze kufike isikhathi sokuthi mhlawumbe bangena kwi relationship. Especially le my relationship ethu mhlawumbe uthi siyayibophezela siyayinikezela kubantu kanti lowo muntu akekho lapho yabo. Bengasho nje kubafethu ukuthi nje bagawule babheke bajeqeze bangabheki endaweni eyodwa ngoba manje bayakwazi ukuthi labantu babheke phansi kanti bayibize ngawe kanti ugqoka isikhumba senu. Ngiyaphela lapho. Impi yothando iyona-ke sizathu senza ukuthi umfowethu Jokobela namhlanje ayithuke engekho ekhaya ehlala eshelthini thizeni la eThekwini akanalo ekhaya ngenxa yokuthi kwaba khona impi between yena nomuntu wesifazane athi-ke babethandana ngenankinga kodwa impilo yabo ayiphila ngokulwa. Inkinga yaqala mhla esebenza esedinga ikhadi lakhe ukuthi lihlale ngakuye kwaya ngokuye kwakudevelopha agcina lo muntu wesifazane emjolela kwagcina nje kuyinto ephelayo angangokuthi impilo ayiyona namhlanje imbeka nasezingeni lokuthi ayithuke segxila kakhulu etshwaleni amikse konke nezinto ezibhenywayo noma yini engahle imgcine edakiwe. Angazi-ke noma mhlawumbe le story uyasilandela uyasizwa. If uyasizwa uyasilandela likhona usizo nalo nayi comment section yethu so shiya inamba umthinte usho ukuthi ungafuna ukuthi umsize ngani ngoba into yokuqala ishoyo uthi ufisa ukuba umuntu obuyele emsebenzini asebenze bese akhe shelter ngoba uyayibona nomfazi ngelinye ilanga. Uyafisa nokubona amadoda lelizwe ebizwa ngabadlwengu lebizwa abahlukumezi ukhona unalo sizo ongasiza ngalo. Igama lohlelo libizwa ukuthi indoda ayikhali asihamba kwamanje sophinda sibonane ku-episode elandelayo. Nisale kahle. It's the Black Life TV.